Sibuyile bafethu, reacting to We're back. Sizokuthola Gone Wrong. Bani uGumede? Leon. Sibone ukuthi Leon. Uthini uqwabe. Zitha indoda ayiqedwa njengoba senazi Indoda. Sanibonani babukele emakhaya. Lo phambi kwenu uLeon Gumede Qwabe phakathwayo yeyeye khondlo umpangazitha indoda ayiqedwa. Njengoba senazi bafowethu ukuthi mase sifikele siyishow sizokuthola senze njani sizokuthola. So thina sihambe sifuna ama drugs. So la bafowethu esikhona iseKaslam lana iseRinyana la engakhulela khona Fantuka. Yabo, so manje mase ngizwa la sengizwa sekuthiwa khona abantu abadayisa ama drugs eKaslam. And ngiyabona ukuthi ngeke iziyenzeke leyo nto. So sina sifikile la sizokuthola sizofuna lo muntu lo kuthiwa udayisa ama drugs la eKaslam. Lezo nto engitshela yona. So sesifikile sizokuthola sizomthola bafethu. Sala sambe nani bafethu. Danko. Khuma uzokwazi ukukhula la? Hayi ngizokhula. Okay. Umkhaba. Ngiyajima khula. Nazobe kubayo. Iphuma. Hamba phambili bodyguard. Kuba hamba kuphaqa. Ngihamba. Ya sasana. Ya sasana. Hey wena. Akuma drugs. Lalela. Engabe singene ngegame mina. Osingichazele. Igama lami uLeon Gumede ngihamba noKhumalo. SAPS Special Detective. Yes. Esekela wona. From Bekite. Basobhake mnumzane. Sifike la neshow sizokuthola sifuna ama drugs and sizwile ukuthi wena la eKaslam udayisa ama drugs la eKaslam. Awekho ama drugs. Kuma Yes, asibali mkhombe ngesibhamu. Ndoda umkhoba ngerayifuli. Izombulala yo. And why is he ndoda. Session. Investigation. Khona. So full box ama drugs. Khona box ama drugs. Khona amazamba latshwamile la. Izamba netshwamile. Yes. Njengoba ngisho nje futhi awekho ama-drugs. Beba. Usazokhuluma. Ozana. Uthe kona nani ama drugs akephi? Ayi, angikwazi futhi angikwazi. At break boy, at break. Breakfast. Ungathi usenza ilimi izamba lelitshwamile litshwamiswa ama drugs ubasket. Angikwazi futhi angiwadayisi. Awadayisa ama drugs. Angiwadayisi. Chief. Uzosinikeza amanye ama drugs yeso. Asinazo isikhathi sokudlala la yeso. Cut away. Yayizo into engishona. Uzowakhipha ama drugs apha ama drugs. Angiwadayisi. Ucathi ngisuke estation ngayeka ukucertify ngayeka yonke lenyaka nyaka bengenza ngaze Manje nomsangano. ugalela ukucertify. Awekho ama drugs. Sicela ama drugs lord. Awekho. Advert. Cameraman. Advert. Ama cut away. Oh, ngoba isikhathi eside kanje. Ya ndoda. Uthe ama drugs akephi? Akukho. Ubhosa kuhlala. Awuhlala khona la ekhoneni. Kuni ngikhombile. Hey bamkhahlelile. Yo. Beyikhombe ngerayifuli. Ubuye oswima. Ubheke Akubhosi useyazi manje ukuthi akubhosi. Pho ubusenzelani ilimi mfana? Hayi, bengingazi ukuthi ngizokushaya. Hey kungazoshawa. Uba lokushayile la ngoba sinto esenzayo. Qhubeka zamashashaza yena lokwazokhuluma uyaphahluka. Ibheke ikhamera. Izama ukubhekana ukuthi Sorry hey. Pho ubusenzelani ilimi mfana? Hayi, bengingazi ukuthi ngizokushaya. ushawa ubani. Kungazoshawa. Uba lokushayile la ngoba sinto esenzayo siya ku-advert. Ya siya ku-advert. Saku advert. Advert. Dankie ba. Lalela manje sami sekubhosi yakho la. Sami. Hamba. Useyise ngerayifuli. Khathela le nto le. Hawu, siyabona, hawu. Wendoda. Uthe ibhosi yakhe ke Ikhona ihlala ngala sihambe ngizokukhombisa. ngale. Yebo ngale. Ekwasumosha isikhathi mfana. Eish. Suzamela isikhumba senkuku rubbish. Ngwena Brian ama drugs la he. Ikhona la. Ngena naye ngale. Wena kwenza njani? Hayibo. Khumalo. Iy'tebhisi nazo. Useflex lo muntu. Boss. Boss. Khona ndodana. Hey! Ngosuku ledivorce nto iyadlala. Did you know that purchasing directly from ASUS has some incredible perks? You receive Oh, a 3-year and return ASUS. warranty on notebooks and Hey, desktops. we all Find new deals We are every using an month that you don't ASUS. want to miss. Exactly. Exclusive to our Foolproof. site on There's laptops the that box. suit your every need. Orders over 1,500 Rand get shipping completely free and can be delivered nationwide whenever you choose. Go to asus.com/ZA. Stay in our circle and experience the incredible ASUS has to offer. Keep it real, buy direct. Yebo, ASUS lesithinte. Shesha phela nawe. Windows 11. Hawu. Hayi bo. Sofike sebambhonyile futhi lo muntu i-advert. Angasakuphumi umuntu. Hayi, ongena ngesisu wena. Eh, Uyi. iyona boss yakho le. Isibhamu sihlala kuphi? Sehlombe. Indoda usibeke phezulu uyasitshatha. Uma engadubula uzomshaya abazinyo, but uzogubuka abazinyo. Uyasitshatha. Eh, Uyi. iyona boss yakho le. Mnumzane. Mnumzane. Lo phambi kwakho. Mnumzane. Lo phambi kwakho uLeon Gumede sisuka kwishow isizokuthola. Lapho angihambi ngedwa, ngihamba noKhumalo. Siyaklina, siklina iSouth Africa. Uyabona ke manje sithole le ndoda le ithi uwena iboss yayo. Sicela ama drugs ke baba njengeboss yakhe. Kana kuna backup. Mina bengibangela into abathuke yona. Kana isibhamu esani? Hayi bo. Bani omthintile kuqala? Aba namaphoyisa kanti nabavaka. Oh, bodyguard! Yes. Bodyguard! Idayileka le Give up. Yabo dayileka kabi le. Ngihamba ba. I useless out there. Bani omthintile? Awuphuci rifle ndoda, yawe rifle ngani. Oh, bodyguard! Yes. Bodyguard! Yelantshini. Umbambelani? Umbambelani? Bakamyeka hambe. Yabo into ndoda kuzoyenzani yabona kunjani. Hawu Yena yena siphe sakhe isibhamu ke. Hawu, usezoshawa futhi. Bani okuthintile kuqala mntwana yami? Khona umthintile. Ay ay ay, akekho Khona ongishayile bobabili. Ngifuna umuntu okuthintile kuqala. Omthinte kuqala. Ilula leyo nto, umuntu omthinte kuqala uye noKhumalo. Hey, ungazongisanganela la weGumede. Ngikhuzile two times. Ngathi yeka lo mfana ngicenge waqhubeka. Hawu, Khumalo, wena isandla somthetho. Wena umbeka isandla nomuntu. Ngise ngathi wena ngathi asimyeke umfana wathi siye advert. Advert. Ehe. Mama manini madoda. Cameraman. Angithi la kwi-advert. Kanti ucameraman naye usasekhona. Kanti ucameraman yena ukhona. Ah, Nkosi yami. Hawu nangu noboom operator naye ukhona. Ikhona. Ikhona indawo. Okujode baba sihlangene simthintanga nje. Ilo nesibhamu kanti wambili. Yeah. Abantu bathi they useless. Awuye kwi-advert. Ingaze ngixabane nawe kabi kabi. Kabi kabi suka lapho. Ay khathawe. Sesibuyile, sesibuyile, sesibuyile. Soyikhulumela noma ungasiyekela. Soyikhulumela siyekela. Zikhuluma. Khuluma wena Gumede uhlelo lakho. Khulumani. Khuluma. Khuluma. Hayi, babukeli, njengoba babukeli sesibuyile lana, sisishow sizokuthola. Sengitholiwe. Ngikhulume iqiniso lemsulwa, asitholanga lutho nje. Yabo, ikasi lami leli impela, and ubhuti uliphethe kahle ikasi lami, lime ngomumo ngenxa yakhe. Lije. La endaweni, la emzini wami, mina ophethe la. Ningaphinde nilibhade la madoda asezwana. Kwaye kule country ngiyathutha, ngibuye eMozambique. Khumalo, ngizosebenza nobani mina manje la? Banini madoda? Konje lo hlelo lelithekile? Usitholile enganishiya nalobukele emakhaya, afaka noma singcwabisana. Khumalo, uyaphi? Umbambelani. Uyaphi, uyaphi? Ubambelani. Akafuni ukusala enkundleni. Ubambelani. Afuna ukusala yedwa. Khumalo, uyaphi? Umbambelani. Uyaphi, uyaphi? Ayikho into enixoxela ngaphakathi. Isibhamu. I-outro. Yeah. Oh, hayi, sisikhohlwe i-outro. Oh, babukele emakhaya, sizokuthola le. Siphi isibhamu? Bafethu, Na abantu usazosicela. balana basithatha nabantu, amanga abo asesithathe nabantu. Buka manje, Khumalo. Ya, into esingayisho nje, brazo, qhubeka nebhizinisi lakhe elihle. Le nto yakho iyisibonelo esihle emphakathini, yazi ukuthi ususa abantu from phansi ubabeke high. Brazo, siyabonga, umsebenzi wakho muhle kakhulu. Mhlawumbe sophinde siphinde sibonane futhi nangelinye ilanga. Oh, brazo, bekungcono mhlawumbe ngento. Khumalo. Usafuna isnefu umfana. Ah, ukhumalo. 2017, thousands of South African poets have made their voices heard in all 11 languages. This year, we want poems that share your culture and vision, Eh, iphelile. rhythm and reflection. Ayiphelile. Guys, that was Sizokuthola Gone Wrong yaka Leon. uLeon, ah, yabona indaba yakhe lokhuluma nalo muntu olophatha isibhamu lo. Useless out there. Uthi ayi. Uyibona ifike isibhamu isibeke ebusweni. Uyasitshatha. Isibeke ebusweni. Hayi. Ah, shout out to Leon, man. That was like everything, even the quality, the jokes were landing, of course, but even the quality, how they shot it, and yeah, shout out to him, bro. Like, yeah, please suggest more videos. Like, subscribe. When you suggest a video, when you react to it, we'll give you a shout out. Good description, we'll give you a shout out in the video. So yeah, please suggest videos, like, subscribe, and subscribe.